Springbok Sevens aseqale ukuyilungiselela eKapa ngaphambi komlenze olandelayo weWorld Rugby Sevens Series nozobanjelwa kuleliyadolobha. I-Blitzboks yagcina ukunqoba iCape Sevens ngo-2015, kepha ngemva kokudla umhlanganiso eDubai kulempelasonto edlule, leliqembu lisendaweni enhle yokujabulisa abalandeli balapha ekhaya. I-Blitzboks iqophe umlando inqoba ihlandla lesikhombisa umqhudelwano weSevens obanjelwe eDubai. Lokhu kusho ukuthi izovala isizini ihambela phezulu. Kepha ke kulempelasonto ihlalelwa umsebenzi omkhulu phambi kwezinkumbi zezihlwele ezizobe zigcwele phama enkundleni yaseKapa. Lo mlenze omidlalo uchungechunge izindimbane zabathandi bebhola lombhoxo uma uqhathaniswa neminye. People is expecting stuff us to be great in Cape Town, especially after the weekend, after a great performance. But yeah, we just need to stay on the ground. Izikapowell kuzofanele zithole intuba ukudlula kuleli qoqo elingaqondakali. NgoLwesihlanu ebusuku bazogadulisana neJapan kuthi ngomgqibelo badudulane neFiji kanye neMelika. Umdlali weLions odlala njengeflyer uDiamond ulindileke ukuba zibule eqenjini kulomdlalo. Obengifona namhlanje bangixelela bathi achieve usetimini and avuya first thing ndafonela umama abazali bami abaxelela athi mama nisetimini. Kuyodela uMakhasana oyozibona zibulalana kulomqhudelwano weSevens omlenze waseKapa. Akwaziwa mbhantshi kujiya ke ukuthi kazi lamabhungu azohamba izinyathelweni zamabhokobhoko aqeda ukuhlwitha indebe iWeb Ellis eJapan.